wengane zawethu impela sibona lapha neciko lika maskandi unto encane njengoba ke esephumele kubala emva kwezinsolo ke ezizungeza kakhulu phana ke izinkundleni ke zokuxhumana labona ke osolwa yena ke uma wengane kuyena ke umiss level ophinde ke abe ngumculi labona ke ethi impela ke unto encane ke akakhiphi ngisho ke indibilikishi ekusupporteni ke ingane ke yabo bafwethi impela yena ke umiss level ke ubeloko ke ekhala njalo kuwona ke ama post wakhe futhi lokho ke embhinqeke njalo kanti ke wengane zawuthi impela ke engagcinanga ke lapho njengoba ke ephindi ke wakhipha yona ke ingoma ke umiss level labona ke ezifaka zonke ke enyameni kuyena ke unto encane kodwa ke impela ke mangapha ke ebuzwa uthi cha mina ke angikhulumi ngaye ke unto encane kodwa ke bonke ke abantu ke bayabona ke wengane zawethu uthi ke zona ke lezi nkulumo zigudla yena ke umculi kamasikandi kanti ke wengane zawuthi impela ke futhi ke engagcinanga njengoba ke ephindi ke wamsola ngokuthi njengoba ke wayikhona phana kwi Clash of the Choirs ke kukhona ke ingane ke ayenze nzima and futhi ke impela ke engazuthi nayo ke seyisele ke dingwane wathi hey mina ke anginqeni ukuthi ngiyidose lengane ke futhi ke ngizoyivezela lona ke izwe njengoba ke wengane zawuthi impela ke umiss level ke bekhuluma kuyona ke ulive ke wakhe eveza ke zona ke lezi ndaba osukwini ke la izolo bafethe impela ke nake unto encane ke bese ke veza lona ke iside lakhe ke lasuke le story ke ukusuka nokuhlala kodwa ke bafuthe impela phana manikhuluma kakhulu ke mina ngicela ukuthi nginishela yona ke le nkulumo ke yakhe ke unto encane nani ke nizwele okay sanibonani bafethu themba ukuthi niyaphila nonke nawe bethi ngiyazwakala ngithemba ukuthi niyaphila nonke igama lami mhlawumbe abangangazi usenzo ungakwazi ukwenza isibongo lapha emhlovane mphanda ke ngakho ukuhlabelela lokhu ke lana bangisebenzisa lona leli gama likanti encane bafowethu ngilana namuhla angizile susa izimpi noma ukuzothenga abantu noma ukuzofaka abantu einkulumweni endabeni zami angisiye futhi umuntu mhlawumbe othanda ukuthatha indaba zakhe ayibeke emphakathini kodwa ke uma ngabe zisuke mhlawumbe seyifikile emphakathini futhi seyifika ngendlela mhlawumbe yokuthi ngiyabona ukuthi khona la izogcina seyiphazamisa khona mhlawumbe indlela yokusebenza balekile ukuthi ngikhulume iside lami yabo angisiyeke umuntu ogood mhlawumbe ekukhulumeni noma ekubekeni istory but ngizozama yabo mina ke umculo lo uziphiwo kimi futhi ngicathi wonke umuntu ongaziyo la ungazi ngawo ingekho mhlawumbe into ethi ngifaka umuntu noma ngikhipha umuntu kanjani but ngenza nje into engisuke ngicabanga ukuthi ngizoyithokozela ngaleso sikhathi ngenhlanhla futhi engisasenayo kulo 6 years niyayithokozela so ke ilaba fethi into yami angifuni ukuhamba kakhulu kunodaba engifisa ukulungisa sidlule kulona lokhu angikwenzeli ukuthi ngifuna isupport yenu angikwenzeli ukuthi ngifuna kube khona umuntu osesayidini lami kunama-side angili la ngecampini but ngikwenzela ukuthi uma kwenzeka ngelinye ilanga kuphinda kuvela istory esikanje mhlawumbe size sifike ekuthenini kunomsebenzi wami olimalayo ngoba iyenzeka lento nje manje uthola ukuthi mina ngikhiphile album angikhona ukupromote kahle album because ngila ngibona ama comments athi awukwenza ukuthi into engifuna ukuqala ngicacise anginayo ingane engayenzele lutho mhlawumbe ke siqale la lento qalini kwenzekile ukuthi 2019
Cela sihambe sonke ke manje ngoba ngihamba nayo ngizoze ngivale futhi ukuthi lento njengoba ngisho ukuthi angiyenzele angifuna amasayiti angenzi lutho into engiyenzayo la ngiyenzela abantu abangiqashayo abantu abangisupportayo abantu mhlawumbe ababukela kimi if bakhona because kuyenzeka mangabe usemehlweni abantu ube nabantu ababukela kuwe so uma ngabe kunezinto abazizwa ukuthi uyazenza ezingekho right bangaphatheki kahle. 2 eminye imisebenzi esisebenzayo siyasiqashwa abantu besifazane akubi kuhle uma bethola ukuthi kubantu besifazane kukhona la ongenzi khona kahle kodwa ke into yamilana 2019 uma ngifike emculweni after album yami eyayinengoma uwuthembeni ngihlangane nabantu abaningi kakhulu ngaleso sikhathi I think nomama beingane abawu 2 engihlangane nabo ngaleso sikhathi omunye wabo uye waya public wathi angos I think from 2020 yeah ileqala khona 2020 kuze kube manje mhlawumbe isahambe ivele leyo nto enjalo so ke 2019 hlangane nalentokazi mhlawumbe nokufika ukuthi kunezinkulumo ezivelayo ngazo ngihlangana naye 2019 beku December empangeni sinegigi then sathatha ithombe ngefoni yami kwaba ukuthi uzothi mayisevulekelwe ifoni yakhe bese ngimfonela bese ngimthumelela ithombe hayi nangampela kwaba kanjalo kanti mhla ka 31 sizoba negigi futhi same place benginamagigi amaningi ke mina mhla ka 31 ku 2019 so ngasebenza ke ngangisuka empangeni ngabuyela khona ke empangeni lapho ngangisuka eBhila ngasebenza khona ngo12 because ngangisebenza ngo12 last dance eBhila ngase ngiya empangeni mangifika ke empangeni futhi ngangempela ngiyifica intokazi ingilindile ibisisebenzile ilinde ukuthi sibonana okay uma isisebenzile ilinde ukuthi sibonane ayisithi cela ukungiphelezela kuma gig wami okugcina because ngase nginama gig awu2 eyayise Mtuba neyayisolundi sihambeke siye Mtuba sisuke Mtuba siye Olundi ke ila safika sakhathalela khona because kwase kuyisekuseni safike salala wayehamba nomunye usisi angazi uma cousin wakhe noma wayebani yena untokazi ngaseke ngabhukhela igenge le yami engisebenza nayo ngababhukhela nosisi lo ababehamba naye ngase ngizibhukhela nami salala because sasodlula thina siye eSodona Bay ngomhla ka1 okay bavuke lapho basheshe bahambe babuyele eThekwini mabevuka behamba bebuyele eThekwini siyavuka nathi sibuyele eSodona Bay ngixolele ngoba ngifuna ukuyiqala ekuqaleni ngihambe ngeyigaba zokuxabana kokuqala nokuxabana kwesibili nokuxabana kwesithathu kanjalo angifisi ukubiza igama lomuntu ngoba angikhulumi ngamuntu la noma mhlawumbe angifisi ukuyithola ngisenkingeni ngelinye ilanga kube ngazi ukuthi ngikhulume ngamagama abantu so ke bavuke babuyele eThekwini no cousin wakhe mina ngiyesodwana Bay uma ngisendleleni eSodona Bay asilalanga ndawonye ngiyaxoxa uphendula comment asilalanga ndawonye ngababhukhela indawo ngazibhukhela yami indawo uma ngisendleleni ngibuyela eBay ngiyesodwana Bay bebuyele eThekwini kungena imessage ethi sihambe kahle kodwa I miss you okay from intokazi bese ngithi mina vele masibuye eSodwana Bay siya eGreat Town siya eGreat Town uma siya eGreat Town singabonana eGreat Town makuthi anibhizi ngalutho ngalelo langa then base bethi hayi singaya eGreat Town mina vele eGreat Town ku right because unama friends khona and kune event ngizocela ukulokhuza
ngizocela ukukhulumela ukuthi uma ufika eGrey Town bakufake estage. Ayike nangempela sihambe sifike eGrey Town ngenzela njalo ngizama ukuthi story sibe short. Sifike eGrey Town angene sifika eGrey Town okay safika base bekade besilindile abantu because nama artist ayesephelile. Ngimcelele ukuthi angene estage wesaba futhi ngamthetha hayi la unama fans amaningi akuthandayo angene estage aperform nangempela futhi ke because waye ne hit enkulu ngalesa sikhathi and abantu bayijabulela kakhulu. Uma siqeda ukusebenza okay masifika kwakunomngane wami engangazi ukuthi uyifan yakhe. Ngamcela umngane wami ngizocela ukuthi ungilalisela osise ngihamba nabo ngenxa zokuthi indawo ngithe ngiyabhuka eGrey Town amaroom asekho. Ngeparty sithe masiqeda ukuperforma umngane wami lo engangimcelile ukuthi alokhuze engangimcelile ukuthi amlalise shuthi washeshe wahamba shuthi wafika walala ke endlini because ngathi ngiyamfonela masiqeda ukuperforma angisamtholi efonini and kwamele ukuthi ngizame elinye iplan lokuthi abangani bami because basuso yimina eThekwini beze eGrey Town kumele ngibalalise ngacela kwenye ifamily esemadimadolo ukuthi ibalalise ngenhlanhla ke yayikhona indlu eyayikhona bahamba bayolala khona ngahamba ngayolala ekhaya. Uma ngiyolala ekhaya the next day ke uma se kulaleze ngiyacheck ukuthi anilale kahle nani sekumele bahambe babuyele eThekwini. Yila ke abadlula khona ekhaya kithi ukuzobona ekhaya because abangani bami ngeke abangani bami bafike eThekwini baze bafike njalo emakhaya baze bahambe bengabonanga ekhaya. So intokazi lengikhuluma ngayo ukwazi ekhaya iyazi kanjalo ukuthi yayihamba nami izosebenza ngokwa. Ke ekhaya bekunoma nodadewabo. Uma ke emehlweni vele ube ngasaboni kahle. Udadewabo ube friendly kakhulu ukuthi uma ngabe ngifika nomngane bekwenze ukuthola ukuthi bayaxoxa mhlawumbe bazagcina ethatha amanamba because umuntu obekhonzile ukufona ke udadewabo kama. Okay ke kuhanjwe kanjalo uhlukanwe. Then uma sifike eMdlovane futhi I think akuvumanga ukuthi abangani bami bahambe. Then sagcina eMdlovane futhi sabhukha sayithola indawo. Sabhukha futhi ngabhukhela mina ngabhukhela ugazi ngabhukhela bona nodadewabo babehamba naye. Hayi kwaba right futhi azange sikhulume kamashelana azange sishilana because ngalesa sikhathi sasihloniphana ngeindlela ezihlukene. Bavuka ngakusasa bahamba baye eThekwini. Uma bebuya futhi uma befika eThekwini kwaba ukuthi akuhlaleke eThekwini yabhora nani bazophinda babuye beze eMdlovane because kuhlaleke ngendlela right eMdlovane. Hayi ke it's fine. That's when ke kuqala khona into kamajola yabo. So makuqala into kamajola uJanuary. Uma kuJanuary qala into kamajola ngiyangifuna ukuyisheshisa ngaze ngimoshela idatha. Uma kuFebruary kuqala into kamajola ngoJanuary. NgoFebruary kunomngane wami oneshow eGoli. Sahamba saya eGoli. I think sahamba wayeneshow ngo14 February umngane wami. Sahamba kuyiTuesday. Masifike eGoli hayi zonke izinto eziright nani. Uma sifike eGoli zonke izinto eziright nani. Ntambama uma sekuzolalwa kungena ucallback efonini yami. Khumbula kahle futhi. Callback wakhona uthi please call Zinhle. Ila okwakuqale khona ke ukwazana kwami naye personal. Yokuthi
kuvela ukuthi umuntu njani. Mangena lo callback angicela ukuthi ngibuyele kuwona because callback kwentombazane ngithi le number ngiyisebenzisa kuma city cover nawo yonke into iya kufona wonke umuntu ubhaze wonke umuntu angikwazi ukuvele ngibuyele nje enambeni engayazi yabo ngoba uzothi uyabuyela enambeni ongayazi athi umuntu ayibe ngifuna uncoma khawe usebenze kahle ngathi hayi ukulungile isuke lapho ke ingxabano kangangokuthi asilalanga ngalobo busuku ba Tuesday sifike egoli asilalanga ngalobo busuku ba Tuesday kangangokuthi kwazi kwafonelwa ubafo lo owayene event ukuthi kumele ambhukhele ama flight abuyele emumva ngo Wednesday akasayingeni into eshow seyahamba because amadoda usewabonile izinja wafonela abantu ayenze kubona ama audition ukuthi bangabe samqasha because amadoda onke about ukulandela izinqa awabathanda abantu besifazane. So i-experience engaba nayo ngalelanga la Tuesday ebusuku for mina yayi enough ukuthi ngingathi it's over. Then masivuka ekseni uright umuntu obuyele kuma senses wakhe uyaxolisa uba uhlobo lomuntu awuyena siqala nanokuba ne date. Okay sivuka ekseni semariyezali sibuye ntambama Wednesday same thing. I know ngenzeka isilimalana ngihlale ngicabanga lento kahle kahle vele kushuthi kukhona into efihlwayo ngalomuntu obebhazini saphinde saba na same problem Wednesday ebusuku yokuthi asilale futhi sibanga le ndaba yalo callback. Yes, same thing futhi kufonelwa abantu nani yaliwa amadoda izinja nani bese Thursday ishow Friday Monday futhi ebusuku siyalwa eMinist right Thursday ngavuka ngathi thank you I'm done angifisi ukuphinda ngizibone nginalo umuntu osifazane empilweni yami angikwazi ukulwa ubusuku bonke 3 days ulandelana. And ngavuka ekseni ngaxoxela umngane wami Thursday ukuthi I'm fair to I think le relationship akusiyona le ebe ngiyifuna futhi I don't think ngizokwazi ukuhlala nemama after i-experience engibe nayo kulesikhathi. Hayi ke abesethi umngane wami hamba ku Google ufike useshe umseshe nje then there is isitolo zosithola lapho. Okay ngahamba ngasesha ngathola ukuthi yo kushuthi la ngingene ngingazi ukuthi imama lami liwuhlobo lo muntu yabo but sengiyathola ukuthi umuntu ongayithathi nonsense yabo engayithathi nje nonsense ninganikana inkinga isikhathi eside udaba lenu luze liyofika kude. Okay ke uma sibuya sa decide ukuthi hayi siyahlukana kanjalo angithi kusho ukuthi masegoli phela bekuthi uma ngabe si right sixoxe njengabantu abathandanayo simbathe futhi njengabantu abathandanayo uma sibuya kwakuthi siyahlukana nani kanti kuzohamba isikhathi kuvele indaba yengane kuvele indaba yokuthi intokazi ikhulelwe. So uma kuvela indaba yokuthi intokazi ikhulelwe sizama manje ke uthola iway forward ngoba
nge-experience esibe nayo eGoli ithi sabantu manje abangaboni ngasolinye ngenxa zokuthi siphambanile kakhulu futhi ngangiqala ukuba ne-experience nje ya selokhu ngaba nje sebudlelwaneni bezothando ngangiqala ukuba naleya experience ka 3 days ngingalali silungisa leyo nto sekuvela indaba yengane sesizama ke manje ukuthi sizoya kanjani phambili because sekunengane kanti futhi sesigabene ngalendlela uma kuvela indaba yengane sisalungisa leyo nto ngenza ifeature nomunye usisi nomunye futhi wabafowethu ocula gospel angizowabiza amagama abantu ngenza ifeature nomunye usisi nomunye wabafowethu ocula gospel then angazi noma intokazi le engangibambisene nayo iyasola ukuthi kukhona into ewumjolo nalo sisi engicula naye bese inboxa kushuthi baze baxoxeke ithi ujolelani nendoda yami then usisi lo waziphendulela ukuthi no angijoli nendoda yakho indoda yakho ijola nosibani bani yabo isho lo sisi lo etshela intokazi lena engangiphila nayo igama lentokazi noma lika sisi engase ngiphila naye ngaleso sikhathi iqale lapho ke indaba yokuthi akafuni lutho ke ezomhlanganisa nami futhi akakwazi ukuba nomuntu onamantombazane amaningi eceleni yabo okay ke sibangele yonto asho ukuthi yena umuntu okholwayo uzwana nezinto straight forward yabo okuthi ke ngoba la ngithe ngizokhuluma iqiniso angizili ukuzodefend angizili ukuzokwenza njalo okuthi uma kunjalo ngichuthi ke nami ngathi kwakurong wami loyo ukuthi mhlawumbe ngibe nabantu abangaphezulu koyedwa ngaleso sikhathi kufike ke isikhathi sokuthi sixabana kanjalo uyakholwa akazwana into ebhedile nani ucela ukuphuma ngiphume kuye ngingakhulumi lutho nangento yengane ngingenzi lutho okay ngase ke shuthi ke I think kwadlula ba 2 months ngazama ukuthi mfethu ingane yakho yokuqala ni I know mhlawumbe indaba ye pregnancy nani ayikho into yaziyo but into ithi kumele kube khona into ezanywayo asikwazi ukuxabana forever sinengane ngoba kungenzeka ugcine mhlawumbe uteta ngendlela engekho right if awuzange uhlangane nomuntu wesilisa isikhathi eside before ubelethe okay ke uyafela leyo mzamo because kwangathi siyaxoxa but waye ngigwadele ukuthi sengitholile for 2 months sengiyalokhoza askisi sengizobuya manje ngizozama ukuzenza umuntu oright nani indaba ihambe izifike kuthenini bekuyi COVID if ungaphosisi ngaleso sikhathi iCovid kwakhona umuntu ongiadvise ukuthi asibe live more ku Facebook ukuze singaluza ama fans noma sihlale emehlweni abantu ngelinye ilanga ngangena kwi-panel eyayinabafowethu abakhona endimeni omunye bese thawu sizwa kuthiwa umithisi yabo mina
angisiyena umuntu olokhuzayo, angisiyena umuntu okhonze ukuthi indaba zakhe ziye public. Njoba kuvela into ethi mina ngaphika ingane isuka from leyo live loyo ukuthi wathi sizwa kuthiwa umithisi yabo, ebese ngithi mina hayi akukho lapha engimithise khona, uyabo. Futhi ke uma kuukuthi kwakuyiphutha lelo ngifisa ukuxolisa futhi ngilivuma ukuthi kwaba yiphutha lami, because angisibonanga isidingo sokuthi ngihambe ngiyovuma go live ukuthi kukhulunywe ngeindaba zami private, uyabo. Isuka lapho ke into ukuthi ngiphika ingane kuze kube kuthiwa ke ingane iyateta. Imina futhi umuntu owabalanda esibhedlela ngabayisa elokhuzaneni endaweni la ababezohlala kuyona. Ngafike ngashiya ngabashiya khona, kwase ke kuba ukuthi isimo aykusona ngaleso sikhathi, because wayene pain yokuthi aka mhlawumbe ezinye izinto zobhlungu abuzwayo ngiyilokhuzana ngiyimbangela yabo lobo buhlungu. Angihlala ngaye kakhulu, ngafike ngabashiya ngashiya izinto ezayifuneka ngahamba. Ngase ngithatha inamba yomuntu owayekhona lapho ukuthi ngizoxhumana naye ezintweni ezidingekayo nani. Okay ke fast forward ke zaqala lapho kuyinkinga phakathi kwethu sekunengane. Saqala lapho inkinga zokuthi ke manje asisaboni ngasolinye ngenxa zokuthi sibuyela back kulesa story sokuthi ngimshiye ekhulelwe ekubeni ngathini yayisinezinto ezimbili lezinto zokuthi sifike saqabana egoli kuyimi umuntu ongekho happy ngenxa zokuthi ngithole into ebengayazi, bese sesixabana kuloko kwesibili esepregnant sekuyena ongekho happy because uthole ukuthi ngiyajola somewhere. So lezi zinto zikanje manje, so babili bese singasekho happy sixabana. So uma ngabe ke isibuya sekunengane isithinto kumele kutholakala indlela yokuthi kwenzeke izinto eziright enganeni. Uma ngabe sencane ke ingane it's fine, ubuye umuntu obuya kwade abe umuntu obuya right, angakwada manje kwada but ekuseni kuse right, and uma right my right akekho umuntu ongamfisi eduze kwakhe because umuntu right uma ngabe right, futhi uma engabe ngasekho right umuntu ongekho right engathi awumfisi eduze kwakhe. So ke lento ihambe ekuthenini okay ngalesa sikhathi yayikhona into ethi sixabene because nginayo i-account angiyifaki imali yengane, ngiyifaka imali yengane kangangokuthi ephepheni bathi uma bengifonela ngendaba yokuthi kuvela into yokuthi angiyodla ingane ngabanikeza ama proof ukuthi ingane ngiyayikhipha imali yengane, yabo. Mina ke ngizokusho lokho because angisho ngathi angifuni ukuzibeka right. Mina anginayo imali eqondile yengane engiyikhiphayo ukuthi mhlawumbe lethe ngenyanga ngikhipha 1000 or 2000 or 3000 kuya ngokuthi imali kuleyo nyanga benginamalini, ebese ingane zonke ngihlukanisela imali elinganayo zonke. If kuukuthi imali enginayo inele ukuthi ingane kumele ithole 500 zonke ngizinikeza 500 ayikho ingane ekuthiwa ngizoyinikeza 3000 enye ngiyinikeza 1000 because ingane zonke ziyafana kumina. So ke ngabanikeza bephepha
i-proof yokuthi ngiyayikhipha imali yengane. Uma sebebhala ngangitshela bazoyifaka leyo nto bangayibhala, uyabo. So ila engabona khona ukuthi ukuchaza nje iside lami ngcono ngivele ngiyeke ngoba livela lisebenzi nibona bengithule sonke ke lesisikhathi. Okay, ihamba indaba izifike ekuthenini sivumelana ngokuthi okay, December 2023 ngoba ngifuna ukuyivala lento ingazibe into kakhulu. December 2023 ngangifakela futhi ingane imali ka yempahla za Christmas. Okay, ngebhadi ke likhona ngangenayo imali kahle because ngangade ngishonela umama, uyabo. Ngangade ngishonela umama, so ingane ngangifakela ama 3.5 yeah, December 2023 ngifakela ama 3.5. Okay, futhi kwaba right bonke babonga because babesi understand isimo sami ukuthi anginayo imali, so imali yengane ka Christmas yempahla za Christmas kuzoba ama 3.5. Okay, kwenzeka ukuthi uma kufika kwadlula lapho, makudlula lapho wangifonela ngawo December, uyabo. Wangifonela ngawo December ngokuthi uneyinamba eziningi. uMasixabene ngiyablocker afone ngenye, uMasixabene ngiyablocker afone ngenye, uMasixabene ngiyafuya ngiyablocker afone ngenye, unenamba eziningi. Wafona ifoni ngayibambisa umuntu. Uma ngabe ifoni ngiyibambisa umuntu yasuka lapha inkinga yokuthi ifoni ibanjwe umuntu kanti uyena ofonayo, uyabona. Ekseni kwasa esekhaya nje ngasesitolo ngokuthi angizwani nokukhuluma futhi angizwani nedrama, ngadlula nje ngangakhuluma naye. Wayesesuka waya enhla komuzi ngasenhla kunoma wengane yami khona lapho. Wasuka waya kama wengane yami elapha ngasenhla. Ngiyafonelwa kuthiwa nangu eselokhuzana, nangu esekhanda inkinga phezulu kama wengane yami. Ngisuka ke futhi ekhaya ngihambe ngiye khona ngoba ngithi ngiyokhuza leyo nto leyo. Uma ngifika khona okay ngahlangana naye ke esehamba, wangivimba endleleni ngenxa ukuthi ngangihamba ngeveni ngagibela odongeni ngadlulela ngale. Uma ngidlula wahlehlela emotweni yami. Ngitshela ngibhe kahle futhi ngizokhuluma iqiniso lodwa. Inhliziyo yami ke yonakala ngalela langa kangangokuthi ngacishe ngaphakamisa isandla futhi kube kuthiwa mhlawumbe ingane yayingekho. Ngangizosiphakamisa isandla because bese ngimbekezela isikhathi eside. Ngasiza ukuthi kwakukhona ingane okuyona yangikhuza ngayeka. Ngishilo ngathi angifuni ukuyibeka kahle la, ngifuna ukukhuluma iqiniso linje ngoba linjalo. Ukube kuthiwa yayingekho ingane mhlawumbe ngangizoyithola siphunyukile isandla ngoba le yanto yayisingaphezulu kwamandla ami, ngakhuzwa ingane. Okay, kudlule lapho uJanuary ngithi ngifonela umuntu athi nangu uma wengane yakho engicela imali, ethi ucela ngimboleke imali, ingane ayinazo izinto. Ngithi mina ayikulungile khuleka ngizolokhuza. Ebese ngivele ngifaka imali kwi-account yakhe. Angisazi noma yayi 1000 rand noma yayi 1.5 January this year. Cause lo muntu usengifonelile ukuthi nangu eboleka kuyimali, uthi ingane ayinakho kudla.
ngifaka imali yengane. I think kwadlula 2 days. Kwadlula 2 days wafona wathi oh okay ngayo ukuxabana lokho wafona wathi akasafuni into emhlanganisa nami, akasafune imali yami, akasafune lutho. So kuma ngifaka le mali wafona after 2 days ethethela ukuthi ngiyifakeleni imali because ubengafuna imali yami. Ngamtshela ngathi ngizwe ngabantu ukuthi uhamba uboleka imali uthi ingane ayinazo izinto. Okay, wathi ucela ngimsendele i-account ayibuyise imali yami. Ngathi angikwazi ukusenda i-account uyibuyise imali uJanuary manje bakhona abantu mhlawumbe abafuna ukubuyisela ingane esikoleni nani. Cela uthathe leyo mali leyo unike whoever ombona ukuthi usole noma uyayidinga leyo mali because mina angikwazi ukuyithatha back. Uyabo ebese athi wangitshela ukuthi akafuni imali yami. Ngithi mina angikwazi ukuzwa ngomlomo wakho mina ukuthi awufuni imali because ku social media uhamba ungibeka njengomuntu ongondli noma ongayinakekeli ingane. So angikwazi ukuthi ngomlomo sivumelana ukuthi awuyifuni imali eqhamuka kumina ekubeni kusasa uzohamba uyothi ingane ngiyondli, ngingabi nayo proof ukuthi ingane ngiyayondla because ngivumile ukuthi ingane ngivumile mawuthi ngafaka imali ngokuthi oh ngiyazi ngijombile Nkosi yami kodwa sizohlangana lesitoro ngokuthi December khathe ngishayisile ngahamba ngithi ngiyokwenza i-protection order kwamaphumulo. Wafona efona nomunye ubaba angisazi noma wathi ubamncane noma wathi ubani owathi angikwazi ukuletha amaphoyisa enze i-protection alethi i-protection order angikwazi ukwenza icala eluthu. Uma sekufika amaphoyisa elethe i-protection order kubo kukama wengane kuzobe sengenza icala lesibili because icala lokuqala angihlawulile nginengane angihlawulile then sengiletha amaphoyisa bacela ukuthi ngiyeke i-protection order bazokwazi ukukhuluma naye bahlale naye phansi bamkhuza. Okay, bathi ke bahlale naye phansi bamkhuza. Uma ke sekiwa wahamba wayofaka wayokwenza affidavit yokuthi uyangikhulula ukuthi ngingabe ngisayikhipha imali yengane. Yes, nginayo futhi leyo affidavit. Uma ukuthi ukhona ofuna ukuyibona ukuthi ngoba ngikwazi ukuyisenda la nginayo leyo affidavit yokuthi ngingabe ngisayilokhuza imali yengane. Okay ke fine ngoba sekunento ephuma emaphoyiseni nani. Uma ngikhipha imali yengane uma ukuthi ingane ngiyinikeza 1.5 yalinganisa. Uma ukuthi ngiyinikeza 1.5 ingane zami ngithatha lo 1.5 wengane le ngiubeke eceleni ukuze uma ngabe usufuneka ngikwazi ukukhipha. So ke lento yagcina isithi sixhumana ngobhuti wami because asisaxhumani thina siyaxabana. Ubhuti wami ufika tshela ubhuti wami ukuthi yini ayidingayo mina ebese ngiyayihambisa kwamaphumulo ubethumela izingane zakwabo ukuthi zizothatha leyo nto. Uma ishoda ngento ubesho ukuthi hayi njengamanje ingane ishoda ngo1 no2 no3 no4 no5 ngihambe ngiye kwamaphumulo ngihlangane noyedwa efamilini yakhe bese ithatha lezo zinto lezo. Kwaya ngoJune lo makuvaliwe ikole mhlawumbe nisibonile isithombe ngihleli khona nezingane zami. NgoJune ngoba kuvalwe ikole bengivakashise izingane. Askisi
ngenkinga ke ukuthi ngokusho kwakhe uthi baba nengxabano ekhaya nomndeni wami. Angazi angifuna ukumphikisa futhi nomndeni wami angifuna ukuphikela because ngangingekho uma kuxatshana. Ngokuthi baba nengxabano nomndeni wami wazi wa decide ukuthi ingane ingabi sangena ekhaya. So uma ngivakashelwe izingane okay siyaxhumana ngokwengane kanjalo. Uma ngivakashelwe izingane ngifike esinqumeni sokuthi kunezingane ezimbili ezihlala ekhaya ozu 3 kunezingane ezu3 ezihlala ekhaya. So lezi ezivakashile akuzoba bikho fair for lezi ezihlala ekhaya ukuthi zona zihlele ekhaya noma kuvalwe izikole lezi ezisuka ngaphandle zivakashile. Bese ngithi hayi zizohlala iviki elilodwa ekhaya lezi ezivakashile isabona ekhaya bese ngeviki elilandelayo ziyahamba ziye eThekwini. Ngithumela ubhuti wami bafo ngicela ungisiza ungitshelela usisi ukuthi ngihambisa izingane ngizisa eThekwini eholiday uma kuukuthi ku right for yena ngoba la ekhaya azikwazi ukungena. Uma ukuthi ku right for yena ukuthi ingane ihambe eThekwini nalezi ezinye izingane ngizocela ukuthi kuhlanganwe khona eThekwini. Okay abese ethi hayi akavumi uyabo. Okay ke ngiyikhiphe lezi ezinye izingane zihambe ipheleke leyo trip. Uma kuphela itrip asende I think angazi kwakushoda ama cocoa pops nobisi nani ngithi ngizolihambisa ngilihambise. Uma ngilihambisa kungafiki izingane zakubo kufike yena. Uma kufika yena ebese ngiyabhodla nje ukuthi ayi ibhlungu kodwa lento yokuthi izingane mayihlangene enye ayikwazi ukuba khona. Ebese kuba ukuthi futhi izingane uma ngabe ngenza izinto kukhona ingane kufanele ihlalise eceleni njalo uyabo. Athi hayi ngiyakukhulula umusho njalo ngiyayi understand ipain yakho kusasa vuka uyothengela ingane. Hayi ngithi ngiyabonga kakhulu ngihambe ngiye ekhaya ngibuye ngakusasa ngidlule ngimthathe wathi ucela ukuthi sisebenzise imoto eyodwa uzobuya ngama taxi uma ngabe sebenza. Njengoba ngisho ukuthi uma right uma umntanami uba right yezwa futhi uma engekho right usuke engekho right. Athi ucela ukuthi sisebenzise imoto yami sihambe ngemoto eyodwa uzobuya ngama taxi. Hayi ke ngase ngithi okay kulungile ke sahamba masifike Stenga ekugcina manje ngizoyivala. Uma sifike Stenga sifike Stenga impahla zengane azikho right ngaleyo ndlela. Sihambe siyibhalitsha sifike ilapho sakhe sayithola khona ke impahla zengane right. Sathenga ke impahla zengane kangokuthi ngaze ngabona amateku amahle abantu abadala ngawathengela uma umntanami uyabo. Okay I think imali engayispenda lapho close to 7,000 uma sengibala neyamateki akhe. Okay bese I think kudlule 4 or 5 days wafona wathi usekucabange kahle ingane yakhe ayikwazi ukugqoka ama remainder alezi ingane. So ke bafethu akhona yini ama remainder ka 7,000 kanti nginamalini if ukuthi ukuthenga impahla zengane ngemali engaphezulu ka 6,000
kubukeka as a remainder. Okay, it's fine. Ngangayinaka leyo nto. Ngithe ngithi ngafonelwe ekhaya kwathiwa impahla lezi bengiyithengile uyibuyisile. Uyabo, uyibuyisile impahla zisekhaya. So ke impahla engangiyithengile zikhona namanje zisekhaya. Futhi uma enzo oyi1 la kunina labantu bengithuka. Mhlambe naye waxabana nobaba wengane yakhe ongenazi impahla zengane zika Christmas noma eka December because zintsha ongenazi impahla zengane ka Christmas eyifaka usize owodwa ni nalo yasize ngizofika ngibheka ukuthi usize bani bengane ngizomupha wona because akukho la engizosisa khona yiso sisibama abancane banazi izingane but angikwazi ukuthi nginikeze izingane zabo izinto ebengiyithengele ingane yabo. Kungcono ngoba bakhona la abazwelana naye nani engizoziba bona lezi impahla lezi zengane. So ke sengiyavala ke ivaleka kanjalo ke into yokuthi sifika futhi la ekuthenini khona kubuyiswe impahla zengane ekade ngiyithengile nani yonke into. It's fine, ngiyavuma. Uma kuukuthi angizondli ingane, mina ngineyingane eyikhona enginazo. Why inkinga kuyingane yodwa engayondli engayenzeli lutho for 4 years? Mina ngicabanga ukuthi sonke sinento ethi no amateka wabuyanga akhe kwabuya impahla zengane kuphela. Umntana mintombazana I think kunamateka ephuma kunophaka bephuma kunamateka eNike yeah if if ngaphosisi excuse ngine mina anginayo ingane eyi1 yabo sengifuna sivale manje lento anginayo ingane eyi1 mina nginazi izingane if ukuthi lezi izingane ziyangihlula noma angondli why kunengane yodwa nginenkinga nayo noma ekuhlala kunenkinga nayo every after 3 months? Why ungakazi uqhamuke abanye oma beingane kuthiwe angondli? Ezinye izinto ngiyazithula because angifuni ukuluza relationship noma beingane ngoba ukubona ingane kusuke kudepende kuma wengane if ingane ungayihlawuleli. So ezinye izinto ngiyazithula zibhlungu zimnandi ngiyazithula because ngisuke ngenzela ukuthi ngingagcini ngiwele side wrong noma ngixabana noma wengane ngendlela yokuthi angisakwazi ukubona ingane. Two, zikhona indlela kunabantu abodla ngenkantolo nani uma kukuthi abafuni ukondla. Kungani size sibe na 4 years sikhuluma into ukuthi mina ngondli? Why ngingayiswe enkantolo ngondle ngesondlo if ukondla kuyangihlula? Because ziningi indlela zokwenza umuntu ukuthi ondle if ukuthi akondli. So ke kuwo wonke umuntu okholwa ilesi story, why kuyena kungakaze kumfikele lokho ukuthi zikhona nje indlela zokwenza umuntu ukuthi ondle uma ngabe ukuthi akondli? Yini zingakaze zenziwe lezo indlela njalo kuhlezi ku social media?
but ke egcineni kwakho konke bakhona abantu abakholwa lezo story kuukuthi futhi ke nami angeke ngize ngimvimbe umuntu ukuthi akholwe into asuke efuna ukukholelwa kuyona ngaleso sikhathi kodwa iqiniso lithi angizidefend la futhi ngifuna ukuthi senzeni into ethi kusuka namhlanje kuya phambili angithi siyasizana la siyasekana siyazwelana nani ngoba mhlawumbe inkantolo ihlupha ngento eyiwani inkantolo yokuthi uma kuyofaka into yesondlo inkantolo ithi kubalwa mhlawumbe izinto onazo kubalwe ini uthola ukuthi mhlawumbe imali oyinikeza ingane mhlawumbe igcina sekuyimali engeke izisize ngalokuthi ingane ngifuna senzeni kanje kube ukuthi sizobeka imali ekufanele ngiyikhokhe ngenyanga for ingane ebese siyahamba noma ngathiwa akusayilekela ngizoyenza lento kanje manje ngiyibekela ukuthi imali yengane ngiyazibophezela mina ukuthi imali yengane mina ngizoyenza ngenkantolo mina uzohamba yofaka ukuthi uyayilanda enkantolo noma akayilanda because leyo kuyibeka mina kumina ayisebenzi ukuthi uyayilanda enkantolo noma akayilandi imina engizoyozivulela mina icala lesondlo futhi ngifike ngizikhethele mina ukuthi imalini engizoyifaka because inkantolo mhlawumbe mangayitshela ukuthi nginani ngingagcina mhlawumbe kuthiwa isondla ngikhipha u500 noma ngikhipha u400 noma ngikhipha u50 rand ngokwemali engiyisebenzayo nezindleko enginazo mina ekhaya kunamama akunababa emini umuntu osebenza into esile ekhaya kunabantu mhlawumbe abawu20 abanakekelwa yimina bonke labo bantu ngalomsebenzi womculo angeke ngikwazi ukuvuma ukuthi ufe ubulawe ngamanga aqanjwayo ngenhloso yokuthi kubulawe mina not ukuthi khona into engayenzi kahle ngenhloso yokuthi mina ngicindezeleke noma kube nabantu aba-against mina angeke mina ngondla abantu abangaphezulu ka20 ekhaya ngizohlulwa igazi lami angeke ngiyenze leyo nto mhlawumbe bakhona la kunini ababekhona emncwabeni kamama into engayisho emncwabeni kamama mina ukuthi izingane zasekhaya ngeke zize zimhlule ngeke zize zingisinde ngizoyithwala la ngawama amahlombe kuze kube nami kufika umhla wami wokuphela ngangakhulumi ngoba ngikhuluma emncwabeni ngangikhuluma ngoba into engizoyenza leyo mina ukuyeka kwami isikole ngayeka isikole ngaphuma ngayosebenzela izingane zasekhaya so ke sekungathi mase kufanele ngisebenzele izingane zami ebese ngingasebenzeli izingane zami ngiyeke izingane zami ngithi ayibulawe indlala ngibe ngakwazi ukuyeka isikole ngiyosebenzela izingane zasekhaya ngifuna ukuthi nazi namuhla ukuthi yonke into enidefendayo because manje angikwazi nokuphusha kahle umsebenzi wami ngepeace masathe ngiphusha umsebenzi wami naba abantu bakhona bacomment into abayikhomentayo sekuze kuyangiphoqa ukuthi ngiyaphendula because kuzoposta umuntu we-event athi hayi sibhuke usibanibani baya abantu nama-comment kuthiwa mkhipha sikwi-event ngoba ukuthi nokuthi ekugcineni bese kuphilwa ngani ekhaya lezi ezinye-ke mhlawumbe iy'ngane-ke zona ngiyabona cause mhlawumbe ezabanye iy'ngane khona abanemali abakhonayo ukuthi noma ngakuthiwa mhlawumbe angisenawo amandla okuzondla iy'ngane but bangakwazi ukuqhubeka bazondla kukhona-ke laba abangenawo amandla abadiphendele kimi ukuthi uma ngingayifakanga imali yengane ngempela kusuke kunenkinga so uma ngivuma ukubulala noma ngivumela izinto engizibonayo ukuthi izogcina zibulala umsebenzi wami kusho ukuthi kwamina anginankinga nokuthi kube khona abantu abalambayo ngenxa yobudedengu bami ukuthula bengikuthanda impela futhi ngiyabahlonipha bonke abantu abebetha ngithula
but ekugcineni kwakho konke angikwazi ukuthula into iqhubeka every day. Okwengoma ngibuye ngize kokwengoma. Okwengoma kuqala manje, that is why ngingakuphenduli. Last year kwi-album yami kwakunengoma eyayithi ibhadi eliyinhlanhla. Wayithatha leyo ngoma wayiqondanisa naye futhi wayenze ngathi ngikhuluma naye. Njengoba namanje futhi kwenzeka ukuthi uthathe one of my songs wayiphendula engathi bengikhuluma naye. So ke izoba nini into yokuthi uma ngiye studio sekumele ngiyicwece manje, sekunama message engingasazukwazi ukwadlula noma engingasazukwazi ukucula ngawo ngenxa zokuthi kuzoba nomuntu ozothi iculo liqondene naye. Abamaziyo noma abasaziyo sobabili from ekuqaleni bayazi ukuthi iculo elithi ibhadi eliyinhlanhla askisi iculo elithi ibhadi eliyinhlanhla walithatha walenzela ke. Uyabo njoba namanje futhi sekwenzeka same thing. Okay ke lapho ke anginankinga because angifuni ukuthi ngithi ingoma nani ekhona njengamanje because angeke sithathe lutho ebucikweni bukasisi. Usisi uyiciko and une talent. Lokho ngicabanga ukuthi abantu abaningi abakungabazi. Namanje futhi I think ngale kwezinto eziningi angifuni ukuthi ngithi ingoma ekhona njengamanje ekhuluma ngoba bomntwana ibheke kumina because uyi artist. Mina uma ngihlangana naye wayenengoma eyayincoma uthando but ngahlangana naye singile. So ke uma kungathiwa ngithatha ingoma akayenze manje ngithi uyibhekise kumina ungabe ngiganga ngaye ngoba uyiciko ngendlela acikoza ngayo futhi angeke ngimkhethele ukuthi ucikoza ngayiphi indlela. That is why ngi against into ethi ingoma mhlawumbe ephumile ikhuluma ngami because uma ukuthi ngingathi ikhuluma ngami ngabe ngenza iphutha ngoba kaculeli mina uculela umphakathi uculela iSouth Africa mhlawumbe nangaphandle kweSouth Africa. So uma kuukuthi no azange ngikhulume into ukuthi ubani ubani. Uyabo. So into engishoyo into ethi lo live ngiwenzele ukuzocela la ukuthi bantu bakithi kuya yonke into asihlonipheni ispace somuntu. Uyabo. Angisiyena umuntu okhonza into zo social media okhonza ukuthatha indaba zakhe azise emphakathini. But namuhla ngicina ngiyaphoqeleka ukuthi ngizohlala la for i-hour ngichaza ngeindaba zami ngenxa zokuthi ngihloniphile ispace somuntu. Ngangangena kwispace somuntu ngayiqhubekela nento yami but kunabantu abalandana from ngale bazophazamisa into yami ngapha yokuthi angisakhoni manje nokuphusha umsebenzi wami ngepeace because nabantu abangisupportayo abasazi noma manje bancoma umsebenzi wami noma balwe nabantu abakuma comments abakhomenta into okungesiyo.